Kubanjwe ingqungquthela yabantu abatsha abakwezolimo eDandi kwiphondo laKwaZulu-Natal ejoliswe ukunceda abantu abatsha abakwicandelo lezolimo kwanokufumana izisombululo kwimicelimngeni abajongene nayo. Ukanti ke ngoku Siphosa Intambo kwintatheli ye-SABC ekule ngqungquthela uSimphiwe Makhanya eza kusichazela banzi ngokuqhubekayo. Lisa asibingelele kuwena bese sibingelele nakumbukele ekhaya sisho ukuthi kunjalo izinkumbi zabalimi abasebasha babuthelene lapha eDandi ngenhloso yokuthi bazocobelelana ngamasu kanye nohulumeni wesifundazwe nohulumeni wezolonke ukuthola ukuthi iziphi hlasimbe ingqinamba ezingakwazi ukuxazululeka ababhekene nazo njengabalimi emkhakheni wezolimo ukuqinisekisa ukuthi ke amabhizinisi abo ayathuthuka futhi ayakhula ande. Kodwa ke Lisa ngoba bakhona abantu abasha ukuyikhulumela asibamukele bese siyabuza ukuthi Mfokamathu ukuthi wena njengomlimi osemusha othuthukayo iziphi ingqinamba onenhloso ukuthi njobu la uzokwazi ukuthi ukhulume ngazo sixazululeke kahle. Okay, ngiyabonga kakhulu baba. Ingqinamba esibhekene nazo njengamanje besicela ukuthi uhulumeni asikwazi ukusilungisela ilokhuzana ucwaningo ikakhulukazi lolo lapha eJozini ukuthi elenzele ukwazi ukuphila ukuze leyo nto esikwazile ukuyithola lapho kube iyona esisizayo because sinezifo eziqhamukayo ezihlahleni ezilwane nazo zonke lezo zinto so mase ekwazi ukusiqinisela lokho bese futhi ekwazi ukusisiza esibholi lama-borehole because imvula ayisani. Okay, uSifundo Mathi ke omunye wabalimi abasebasha abayingxenye yalomcimbi namhlanje siphinde samukele nawe Nkosazane uNeli wakwaNtibane. Sibuza ukuthi wena njengomuntu osemusha uke wakhuluma ngaphambilini ngodaba lomhlaba ukuthi umhlaba uyanivimba ukuthi nikwazi ukukhula nokudlondlobala uhulumeni nithi akaxazulula kanjani lo daba? Ngibonge bhuti ithuba mina nje engizokuthinta kakhulu indaba yomhlaba ukuthi umhlaba esinawo omncane thina njengabalimi sithi mesitshala sitshala indawo encane ebese sidayisa into zethu kube ukuthi siyadayisa siyabona ukuthi kusakhona abantu abafuna ukuthi beyithenge inkinga ukuthi indawo esinayo iyasilimit ukuthi sitshale lezi zinto esinazo ezincane. Dadewethu bakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga. Alright, omunye ke wabalimi okhona la eDandi ngqongqoshe wezolimo kuzwe lonke unkosikazi uThoko Didiza naye uzobe ingxenye ke yalomcimbi namhlanje nalapho ezokwazi khona ukuthi acacise kahle ukuthi uhulumeni iziphi inyathelo azoyithatha ukuqinisekisa ukuthi labalimi bayakuthuthuka.